Kodwa bese basigijimisile phela nakule yabo laba. Bashayile la. Isitham. Phela sibathuthise ngabashayile. Itham basemotweni phela. Oh yeah. Babona. Acangan. Bazothatha umnotho wethu so nje balibona nje la ngemuva as you can see ukuthi kunekhumbi sebeqalile bayaqoqa so ke umshikashika wethu sizowuphusha kakhulukazi emalokishini siyafisa abantu kakhulu abahosomabhizinisi siyabazi abantu abahosomamatekisi abahambisana naye eMarket Mash siyabazi abantu abahosomabhizinisi abahambisana naye eMarket Mash ukuthi abasondele mhlawumbe nakubona kakhulukazi labo osomatekisi abanye babo siyazi ukuthi even nawo umzila wabo uthe ukuthi xaxa so siyacela ukuthi nabo bebefisa ukuthi babe nama-container or mhlawumbe iy'tolo abafisa ukuy'rana ngoba phela bona bajimile banayo imali yokuthi awukwazi ukuqala amabhizinisi ngoba i-challenge sike sibe naso sibakhipha abantu uthi manje akasakwazi ukungena omunye umuntu sikhumbule ukuthi abantu laba abasuke bebaqashisile kusuke kunemali abayitholayo so siyafisa-ke mekusondela ngathi ngasondela umuntu vele one-capital ozothi bebephuma laba take over qhubeka rente nawo lo mndeni athi uhlomula ngabo uqhubeka ukwazi ukuphila so osomabhizinisi abafisayo ukusondela sengathi sibangasondela baxhumane nathi bakwazi ukuthi nabo bavusa amabhizinisi nabo abantu bakithi bakwazi ukuthi bagcine bekwazile ukuthi baphile ngoba phela ekugcineni asikwazi ukuthi sizothi abahambe nabantu kuphela bese isitolo siyahlala ngoba bebephila ngapho we cannot run away from that fact kodwa-ke sithi abahambe abakwazi ukuzohlomula kwi-township economy yethu labantu ababhenki labantu iy'mali bebeyithatha bayishisa le emazweni abacontribute nabo i-tax mhlawumbe abanye abantu abazi ukuthi le nto ye-tax ihamba kanjani abantu the more they pay tax kuba nama-job creation kuba namathuba emisebenzi a-create-ekayo labantu kwi-economy yethu e-South Africa bakwazi abacontribute abawukhokheli usana intela abayikhokheli so siyacela-ke kosomabhizinisi ukuthi bangasondela nathi as ama-members eMarket Mash siyathanda ukufinyelela kwezinye iy'ndawo kodwa into abantu kumele bayifunde noma kumele bayiqonde ukuthi kakhulukazi thina ka-Market Mash siyi-non-profit organisation asithathe entweni we rely kuma-donation esuke efakwa abantu bembona i-Market Mash account where abantu abayithandayo into eMash abuye baphonse kuyona so nosomabhizinisi abafisayo ukulekeleleka abokwazi ukuthi i-tax transport ukuze sifinyelela so siyacela ukuthi abantu bangalokhe bephonsa kwi-account ye-Market Mash ukuze sikwazi ukuthi simuze all over amalokishi la enisidinga khona ukuthi sizokulekelela so siyabonga njengoba nibona-ke namba sebeyahamba hayi ngcono iphile sekusaba